wethu egameni lenkosi yethu Jesu mama umpostoli Sibande ngamazwi ongasikhuthazayo ukuthi sihlaleni enkosini kulezi insuku esithengisisa kusona isikhathi Jesu Kristu inkosi. Sengizocela udedela ikhwaya kube yilona elisondelayo lasemafakatini egameni lenkosi yethu Jesu. Emva kwalo siyobe sekusondela ozosiphathela izwi ubaba umpostoli egameni laJesu ngoba ibona abazosukumisa yena ngekhwaya. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Imbona osendise mzalwa
mzalwane, oh uyeza, bamba mzalwane, oh uyeza, bamba mzalwane, oh uyeza, masinyane, mzalwane, oh uyeza, bamba mzalwane, oh uyeza, bamba mzalwane, oh uyeza, masinyane, bamba mzalwane, oh uyeza, bamba mzalwane, oh uyeza, bamba mzalwane, oh uyeza, masinyane, bamba mzalwane, oh uyeza, bamba mzalwane, oh uyeza, bamba mzalwane, oh uyeza, masinyane, bamba mzalwane, oh uyeza, bamba mzalwane, oh uyeza, bamba mzalwane, oh uyeza, masinyane. Tata